Awasukushisa welile lo. Hawu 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 hawu. Sengifikile endleleni zakwethu, sesifikile ishinga lentombi. Uyabona ngoba ngilapha wemabele mina ngizokuchazela. Mina ngisomele insizwa. Isifikile lento. Sefikile umhluphi wezwe. Usefikile umphathi wemfowethu. Kwaze kangaze ngiphathi izwe omncane. Awu bakithi umncane. Njengamanje zonke izinkundla kuyazamazama. Umntu usumngenye lapha ngidabula khona idubo lenkunzu. Phansi kona idube. Bamengenye manje bazamazama. Balindela umawerewere. Umshayi walo ntombi. Izilendaba kasidladla. Bathi senkantolo enkulu kanti phansi emntumatuma komkayixoshwa. Kuyiwelile lo. Lo mfowethu ungenzeni? Lalela ke lalela ke manje. Kade ngasho. Ngala phela welile. Ithini ingoma yakho ozomshaya ngayo nje manje uba ivula usathu lapha kwakhe. Uzomshaya ngayiphi welile? Kulethu kulindweni. Yiphi welile phe phela. Mabela sengizobhuquzisa ke manje. Ngizolala insizwa azosechitha isikhathi. Phansi le emsinga awusuka ngigijima ngekole njalo ngicela ukusho lokho iqhawe lami ke leli insizwa le engangiyilandela ebuncaneni bami le emsinga indijani ndabaningi umphoso wethambo uthatha ugodo usheshe wakho uzobuya imali yakhona ngimphethe siyakhala manje mana sisekhoneni ikhofi mfethu ngicela futhi uxolise lapha edlozini lesokozi lapha obholiswa bengixolele bafuthi sisaphakathi ngithi amagameni abasaqeda kodwa ngithola khosini khosi kaNkulunkulu awungixoleleni khosi uyiwelile ngale mshaye ngengoma phela uzothi mama ke ake ngikhonto efuna ukuyilungisa ithuba lami leli kungami la kubizwa mina umdodo ngithi mangiqhamuka uthi ngumkhaya wasenkahle ngicela uyiqondise into emsakazweni uqinisile mathi ngumkhaya wasenkahla ngoba obaba vele babakhe inkahla lapha emabhuqweni waseshenxa kubaba wami bashona emduba mina kahle kade ngikhulele edube lenkunzi enkolokotho kwesikole yakhe idubo lophethe insizwa ulakhe idubo njani ngifunda nayo uyakhisha ingozi yami lento engiyona ngethi angilingisani umuntu usho esikoleni angishaya insizwa asho sithini isikhathi ithini ingoma manje sekuyo bawele wena ngoba bese ngishiya ngithi ngidabuka phansi emtubatuba senza ake ngikudla ngishonele entabeni ngiyokhuphuka ukuthi mntumazi konakele wethu ngithomela mina mona ngiphatha ukhozi manje Ezekhethelo ezabakhethiweyo Ukhozi FM luhamba phambili. Ukhethile wakhetha sesiyahamba ke futhi yaqhubeka ngifuna wazi mabiyela uzomsakaza nje ngengoma uzange uzodlala la uzomphathele yiphi manje ingoma yile ntombazane yoziswa makwethu mapini ake nivoteni votani kuthwithwa nkosi yami ayizamazana umntuba uzamazana phakathi lapha konela esigodini lapho ubaba wafe kwakha khona idabukekanga ngithi nini lengaqhulini abafuna bame ngenyawo yakho emabiyela uthini manje kulethi umshaka yini ukubaleka ngisho tata bekufanele bale kuthatha kulethi ngempela ke manje umshaka yiphi asingasichithi isikhathi ithini umshaka manje waze makushukishwa ke lengoma nomqansi yona kodwa mafowethu umndeni botani maphinzi ithini lengoma awuyakhuphuka ke manje naso wena phansi futhi emntubatuba kuhle walifalosi ngibheka phansi ehluhluwe hey ngiyamlanda nje wasamanqele hey abatheni Siyahamba uvesana nje uhlale phe kwakho umshaya ngayiphi ingoma kodwa kube kuthiwa kuye ngoba hawu angisezwakali moya sengivalile ngukhulile njani hawu ayangizwakali bengingakhulumi kanjani. nje ecaleni. Usengazi manje. Ubingelela ngempela sengivalelwayo. Selazi ligama. Sengifile ngizoniphatha ngizoshanela. Hey. Asinashathi isikhathi. Hey, votani njalo votani. Sihamba isikhathi. Ushanela kasheshisa manje. Ushanela yini ukhozi-ke manje. Ngiyabona manje ngizoyikhipha zonke inyoka zosokhozi out. Malabo, bayiwaphi? Thathe pala. Inyawo endala kusho insizwa. Wow, samawelewele. Ha, uyabona nawe bazokuthanda abantu. Khona abantu basondeza uwalile kuba usutha nje yabona manje umntu nobingelela. Ingane awe manje umntu nobingelela. Uyabona amabhinca azokuthanda ukubhubha. Awe manje. Wasami kanti asambe welile. Kodwa inhlanhla yodwa mfu wabantu. Umanqoba nje ucecesana, umanqoba ucecesana. Hey naze nangithanda amabhinca. Hey ngaze ngathanda esweni. No zonke mina nje uyazenzisa. Usowinile. Angiwinanga ngiwinile kodwa nje ngiyathanda. Umuntu ozonda mina unamanga. Welile asambeni mfethu isikhathi siyashaya mfo. Asambe uthini manje? Hey awe. Hey watanki. Yes, watanki ngime watanki ngithi Hebe watanki Sasemakhosini ke manje. Hawu bakithi. Wena nawe yazi masususudonsa amakhosi fanele ukhombise inhlonipho. Ukhombise ukuyithoba. Kunjalo nje. Ithini ke manje? Ithini ngoma? Ngilanda umphathi wabo. Ithini ngoma? Ngilanda inkosi yabo. Mabhinca. Hey. Nenge kulungu wadlala inkosi yabo. Ayizochema lona. Waza ithini ngoma wena? Nginyuye manje phansi kanhla. Phansi manje bayikwabo. King of Maskandi. Ukhuzani ke hambisana nesiphesihle bathi imphongolo uba yinje omunye bayiphongolo kuba njalo nje masexatshana amapetupethu. Ngoba nje nayizolo bayikhala khona bazoba imphongolo khona bazothukana nje ngeimbali. Ngiyambuza mabeke uyangichomela ngenyongo kodwa ngithi khona bazoba imphongolo. Ezeyezelo ezabakhethiweyo. Ukhozi FM uhamba phambili. Ulolu thando lelo sithi la la la, yeah. Insizwa lona ikhuzani umfoka Mpungose hamsana nesiphesihle wakaZulu njengamanje ngilanda la nomngani no screen green weleni uyabona ukuthi ngiphethe umngani no screen green amajenda wami uzosala kanjani ngawe Mdonso sondela mfethu woza nama screenshot Mdonso woza nama screenshot Mdonso woza nama screenshot sithi ukuthi ubani owinini bafethu kwaze kwamnandi siyabonga kakhulu umdlalo omuhle njengamanje ke sizwe imphumela ukuthi ihambe kanjani sizoqala ke ngolale isibili okunguMabiyela Mthembu othole 36%. Halala base ke owuyena ke onqobile uMawelewele mana phela uze uthi wena ngobani uthole 64%. Halala okay ukuze kulunge welile ngicela siqale ngoMabiyela azibongele ukuze sizovala isikhathi asisekho. Ngiyacela ukubonga kakhulu kubaphathi bohlelo ngokungibona nje Nkosi yami noma ngimncane kangaka ngifanele nguMabiyela Nkosikazi kaMthembu ngiyatholakala lapha ku TikTok ngiyabonga nabangivotele Nkosi yami uMabiyela Mthembu ku TikTok uMabiyela Mthembu ku Facebook ngiyabonga kakhulu. Njalo nje mlalelo Khoze FM Mawelewele mfethu ngicela ubonga uvale ngibona ngathi uhamba nensizwa lana. Oh bafethu ngokhulu nje kuyithoba nangokhulu uzechisa phela akumele ngathi welile kuhle cha ake ngicela bafethu okhozini ngiyacela bafethu ukuthi ukhozini ulalele ukhozi yaluthanda abasakazi bethu abahle basiphathe kahle sicela kuyibona baphathi bokhozi sibonga ngomdonso asibonge obingelela nalo lapanqwane bafethu ngiyabonga kakhulu nganza kodwa ukumvotela ngiqhubeke ngijabulela ukhozi ngiwele emchunu ngampela ngikhona ku Facebook ngikhona ku TikTok uMawelewele wangempela ngiyabonga sizwe sami ubani okulethile. Oh ngihamba nonondaba ezitha indaba ezitha lona intokazi uCebi yakwaZulu unezolekezekile bese ngihamba nanemfaneke sibonga kanjani ngayo umuntu ehamba nemfaneke sibonge kakhulu bafethu sibonge ngesikhathi senu.